uNkulunkulu wasezulwini Jehova namandla mayokuphila. Nangumbukelo khona ekhaya Nkosi yamakhosi. Siyakhuleka Jehova Nkosi yamakhosi mdalo wezulu nomhlaba. uNkulunkulu aphathe usuyile umnyaka uyaphela ngongcwele uNkulunkulu aphakade. Benze emesibindi Nkosi yamakhosi Jehova ndla mfisabeka. uNkulunkulu wezulu sifikela imali Nkosi yamakhosi ngoba ngokuphila phandle kwemali singavusa emakhaya. Abafuna ukubona abafuna ukushada abafuna ukuthenga lona lo Nkosi yamakhosi. Sicela kwamadlozi angasihlathela sikhanyisele lama sekhe emhlabeni. Babe kunye nathi ebusuku nemini Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu namandla. Iyakhuleka Jehova. uNkulunkulu wezulu ebusuku nemini Nkosi yamakhosi. Sicela kuphila. Ndiyakugcina uNkulunkulu namandla. Sicela inhlanhla Nkosi yamakhosi. Nawo umbuyelo khona ekhaya nje manje Nkosi yamakhosi. Bagumbile amano omhlaba. Yonke indaba efanele khona Nkosi yamakhosi. Lawa amavidiyo ithi umbuyelo khona ekhaya makabe nekuphila ngikule emakhaya nenkinga njengamanje. Ubumnyama lobukhonje manje ngaba semsebenzini, ngaba sekhaya, ngaba ku-relationship, ngaba yikuphi basebhedlela, ngaba semajele Nkosi yamakhosi. Batrebe imoto Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu wezulu babe lokuphila. Labafuna umongcele bangawutholi. Babasevivi bangawutholi. Kwaba labakahle Nkosi yamakhosi. Abanye Nkosi yamakhosi abanawo kodwa baneyihlobo Nkosi yamakhosi. Akuziwana lemakhaya Nkosi yamakhosi akuphilelwana. Ngamende kaJesu. uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu wezulu. Yonke imimoya emihle eyithunywa yamadlozi bayihlangana noze phakathi. Amen. Bukele khona ekhaya kukhulekisa ngithi makhanye kakhulu namakhandlela wakhanyise njengamanje. Mabe kuhle njalo. Mawudinga mina ukungibona ngikhona ngisePetritief eMpumalanga ngibukele khona ekhaya. Ungaya kwathandaza nabe ngimuphi, ngaya inyangeni ngayizongomeni ngaya kwafundisa ngoba usizo lakho akwazi kuyovela kuphi. Noma ngaya kaShembe, umuntu okwenza kaShembe, noma ngaya kuphi kuwe ngibukele khona ekhaya. Kepha ngithi ngibukele khona ekhaya zigudluze. Mayimpilo ngibukele khona ekhaya ufuna ihambe kahle. Uyizama insiphi sunlight, kube yilux, kube Protex, kube Dettol, kube yini inhlobo zesipho ezehlukahlukene. Ngawahamba onke amasonto ukuthi ufuna impilo. NgayiJericho, ngayiZion, ngayabusindisiwe. Ungakashembe kukuwe. So nabela bendabuko ngakumlebo ndabuko omfunako wena ukuthi cha nje mfike kumlebo ndabuko ongibani hayi mina ngifika kubani hayi mina ngifika kubani kukuwe mbule khona mawufuna impilo kodwa bozo wayithola uzoloku uhleli nje endaweni kumele ukhona khona ngoba usafuna impilo mbule khona ekhaya awukwazi ukuhlala phansi ngeke uye ngomuntu isikhathi choose ivuka ngubani umnikazi usiyashisa mbule khona ekhaya isisu asikweleto iyadingeka imali mbule khona ekhaya uNkulunkulu akwazi ukumbiza kahlulambile uva ukuthi ngiyalamba manje uNkulunkulu akwazi ukwenzela konke okunye kudinga ingcondo nebungwe bakho ngikole khona ekhaya ilungisa impilo yakho ukubusise akhayisele ngiyamthanda kakhulu ngivuma kaNkulunkulu i4 November ngicatshile ukusasa lokusako kulesihlanu yoyiza ngibe ngilapha eThekwini ngigeza abantu khona lapha olwandle mbukelo khona ekhaya so ngangithinta nafuna ukungibona mbukelo khona ekhaya nje sele ngo9 kuze kube kulapha mhlawumbe ngo 1 o'clock mbukelo khona ekhaya kulapho usakhanyisele Jehova abe nayo umnyaka uphelile mbukelo khona ekhaya wenzena wenzanga lutho mbukelo khona ekhaya kodwa ithemba ungalilahla ithemba libulala mbukelo khona ekhaya ngithi ukulakhanyisele ibiza imali ngoba umnyaka uphelile ubiza umsebenzi njenga kungasho ukuthi sengibona next year bona manje yonke into yakho ayimenzeka manje no day washo zamthanda mina zikhona nazo la ekhaya Petritief. Thank you, I love you.